Kanzakwethu Iphinde siyabonga. ngibingelele. Ya, siyabonga kakhulu futhi siyabonga kakhulu mfowethu. Ngithanda ukubingelela kubabukeli bethu abasemakhaya nabalalele njengamanje. Mina igama lami uSibusiso ngowaSithole Sibongo, kodwa kwaLento abenza uMkhanyakude eMdletshe ngokwenkosi esigodi Mpandlakazi Mhlathu kaQubukana ngaphansi komasipala Big 5 Hlabisa. Ngikubingelela kwi-channel yakho iMashiya Spotlight TV #sikubeka ebalazweni la sikulandela khona amaciko ahlukahlukene sizohlala nawo sixoxe ngomsebenzi awenzayo bese siphinde sinxenxe bafowethu nizoxhasa amaciko akithi amadala nasazamayo esizokulethela wona kulo channel yakho. Sikhona-ke ku-YouTube. Sacela bafowethu nisilandele kakhulu nisixhase. Sikhona ku-YouTube nipresse nje subscribe, hit i-notification bell ukuze u-YouTube ezokunotify ukuthi sekukhona ividiyo esikhona. Sikhona futhi Facebook, siku-18,000 followers, Mashiya Spotlight TV. Sikhona ku-TikTok, siku-43,000. Siyabonga nje nane-support kwasebesifolowile. Mfowethu asingene kuyona. Mfowethu ngifisa ukuthola la ukuthi mhlambe kumuntu ongamazi uyekani mfowethu asithole. Ungathi ubani, ukhulele kuphi indawo la udabuka khona. Yonke leyo nto le njengaleyo. Ngiphinde ngizobingelela bonke ababukeli bafowethu kahle kahle la ngiqhamuka khona ngiqhamuka eMvuthi kaMaphumulo la ngidabuka khona. Yebo. Ngiqhamuka nje lapho nguyikani ngwakaSithole. La ngiqhamuka nje ngakhona ngiqhamuka endaweni yaseLilanga. Yebo. Yeah. Siyabonga mfowethu, indawo yamaqhawe leyo anomlando kakhulu endimeni yomculo kamaskandi esingabala kuyo uBabhengu uZithulu, uBabukhansela, oMjikitshelwa, zonke lezo nsizwa lezo